Baba. Ngizocela ukuthi unike amagama akho aphela ebujuba. Amagama ami nguSibusiso Robert Zulu. Wakuphi? Waseharding. Harding. Yeah. Yeah. Ufike nini la eMarketsburg? Afika ngo-2023. 2023 kuzokwenzani? Ngizofuna amatoho. Kahlala kuphi? Akaphathe eThandaza. Uhlala kusukela khona lapho? Zikhona ezinye indawo engingahlala kuzona. Okay. Kodwa nje solo ngafikela akaphathe. Naso isikhathi esicorrect la. 3:45. Mhla 6 June 2025 uyasikhuluma nawe. Okay? Yeah. Lalela mnumzane. Uyangazi mina? Bengakwazi kodwa sengiyakwazi manje. Oh, kodwa usuke yazi ngabe nani nje umsanithi? Yeah, besengenge. Thina salethe ukuthula kaphatha. Yeah. Yes. Yeah. Stile nabantu abafana nawe. Bese sithi le ndawo siyiklinile. Abasekho abantu abahackless abafana nawe. Akekho umuntu osawona la ekhaya baba bangalikhuluma iqiniso wahamba engalikhuluma iqiniso yazo? Yeah. Ngiyazwa ngithini? Yeah, ngiyakuzwa. Kuzokusiza lana ukuthi ukhulume iqiniso. Yeah. Uyangizwa? Yeah. Right. The investigator imurder yobaba wabulawa ngomhla ka-10 May 2025 ku Yellow. Uyamazi lo baba? Yebo ngiyamazi. Umazi nini? Kamazi sukela ngifika lapha le ndawo. Ewe Kamazi ngo-2023. Yeah. Ngicine ukumbona. Kagcina ngalelo langa lecala. Lecala engenza ngalicala. Wagcina ukumbona ephila. Lebusuku kwakhe ngelanga engambulala ngalo. Yebo angisakhumbuli kahle ukuthi umhlaba. Wamshiya ephila noma wamshiya efile? Ngamshiya efile. Uyalala nje ebusuku baba. Uyafika nje ukuthiwa kwenza icala lembi kanje. Bubalekile. Bengisaba. Okay, siqale la ngalo mnumzane. Lo baba sikhuluma ngayo benzani? Bephila ngani? Ubehola igrant ukubolekisa nangemali. Uba igama lakhe? Ngazi ukuthi ubizwa ngoYelo. Wambulela nini? Kwakumgqibelo usuku ebusuku i-date yangisakhumbuli kahle. Ngomhla ka-10. Ngomhla ka-10. Ngicela ungixoxele ukwenzekani ke kafishane lalela wathi chazele eqala. Yeah. Uboshiwe yes? Yeah. You are not under arrest. Yes? Yeah. Angisilona iphoyisa. Yeah. Ngizwa ngithini? Yebo ngiyakuzwa. Ngikulandela ukuthi sizoxoxa. Yeah. Yes? Yebo ngiyakuzwa. Ngalelo daba ngoba bese ngazi ukuthi wena owenza leli cala. Yeah. Ngamanye amazakhoma rights ngizokufundela wona la ngoba you are not under arrest. Yeah. Yes? Yebo. Usazoxoxa nami. Into liqiniso kwenzekeni. Yeah. Kwenzekani ke baba ungichazela? Kangena ngewindi. Okay. Before ungena ngewindi, awukade uphuma phi? Ngangiphuma etshwaleni lapho esasiphuza khona umuzi kuthiwa kaSisigabi. Labani? kaSisigabi. Yeah, ngine information yokuthi at some stage ngawo umhla ka-10 lo uke wahlala naye ubaba uYelo eniphuzisa utshwala. Qiniso wena? Yebo bona bafika sikhona lapha. Ehamba noba? Wayehamba nabantu besifazane nje namanye amantombazane walapha yana khona. Awazi abantu abathiwa ngoba? Ngiyawazi amagama abo. Kunesitory sefoni yalahleka yantshotshwa wena? Yebo. Yantshotshwa kuphi ukuphi? Khona lapho sasiphuza khona Sisigabi. Leyo foni wantshontsha kwamngelo usisi wayehamba naye lo baba? Inyazo foni? Angiqinisekanga ngalokho. Okay. Xoxa baba kwenzekani? Awuthathe kaSisigabi. Ohle ngoba uphuza lapho. Angihleli noSisigabi. Omunye ubhuti engingamazi ngisamkhumbula igama lakhe. Abese befika ke nabo omkhulu Yelo namantombazana akhona
So kwagcwala ke nje kwasekuphuza nje sibaningi. Yeah. Yeah. Ubani ohamba kuqala umkhulu Yelo nawe? Mina ngahamba emva kuthi ngitshontshele ifoni entombazane. Yeah. So Ngabashiya. Ngabashiya. Mase ngibuya kabuya bengasekho omkhulu. Okay. Mase ngibuya. Ngafika bengitshela indaba yefoni. Kusho ukuthi ngenkathi ngithatha ifoni khona wangibona. So bafuna indaba yefoni ke sengibuya. Ngani ke ifoni? Ngababuyisela. Wabanika ngaleso sikhathi beyifuna noma wayiphika? Nothi ngayiphika ngaleso sikhathi. Okay, emva kwalokho wasuka wayapi? Ngasuka ngaya kamkhulelo. Abani? Kamkhulelo. Wawuphetheni? Angaphethe lutho. Inhloso yakho nokwenza. Inhloso yami ngoba ngangidiniwe indaba yokuthi umkhulu ayalala naye intombazane bengijole naye. Wakwazi nini lokho uthwalala naye? Akwazi ngalelo langa emini. Watshela ba? Abezwa bexoxa nabangani bakhe. Uxoxa ba? Alibona amantombazane ukuthi ulalile nomkhulu wamnika u2 round umkhulu then wamupha 600. Wathi into yanini leyo? But babekhuluma nje into beyabantu abebephuma khona kwakhe umkhulu. Kusemini nje mhlawumbe ngabo past 12 to 1. Okay, moya kamkhulu wena ebusuku kade into izwe emini uthulana nomuntu wakho. Wakwazi ukuhlala wayibamba wangenza lutho angithi. Angifuna ukufida, ngifuna kube wena ozongitshela. Kodwa ngesikhathi uyizwa le nto emini awumenzanga lutho ekhona ephambi kwakho angithi. Yeah. Ebusuku ke wasebenzani ke baba umhla ka 10 May? Ebusuku afike ngangena ngewindi kwamkhulu. Yeah. Umkhulelele. Yeah. Kangena mase ngifika ngamvusa. So utheme phaphama wathuka waqhuma wazama ukungibamba. Okay, mawungena ngefastela wena uqonda ukuzokwenza nini? Kangiyofuna imali nokumsabisa umkhulu ukuthi angaphinda yenze lento ayenzile ngempela. Ungxamile wena ukuthi ulale nomfazi wakho angithi? Yeah. Wangena ngefastela. Yeah. Unganokho ingane uma ukuthi ufuna ngizokhuluma. No. Yeah, ngifuna ngicela iqiniso lokwenzana ngena ngefastela. Waqheza ngani? Angiliqhezanga kulala livale ngamali entele. Ngakhodloza lentele. Kangena. Yeah. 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 Kangena kafika shothi utheme ethuka ekugxuma. Okay, ungena wenzani ufuna nendlini? Ngangize kuyena ngifuna imali. Uzomama inkunzi. Yebo. Ngoba ngangidinwe ilento yenzeka. Wazi lesimali nayo. Kangazi ngoba ngayibona ebaphili. Okay. Wayephaka nalapha emantombazaneni. Yebo. Ngena nhle kontheke wena. Asisikali. Uphethe isikhalo wasiphethe. Angasiphethe isikhali. Okay, yeah, qhubeka wasekwenzekani? So kusho ukuthi wathi mase vuka agxuma sabambana ke. Okay, wavuswa yini? Avusa mina. Wamvusa? Yebo. Wathini? Ngangekakhuluma ngisazokhuluma ukuthi ngifuna imali. Usuke wayibheka imali? So kwakumnyama. So ingakho ngamvusa. Yeah. Ngangena into yokukhanyisa. Into engangiyiphethe gaslight kuphela kokwini. Yeah, wathini? So wavuka wabuza ukuthi ubani ufunani. Yebo. Mina ngase ngithi ethula umkhulu imini imali. Sabamba nake wathi ayakanayo imali yena. Imali uyidlile imali ebenayo. Yebo. So usho akabona ukuthi uba wena. Angicabanga ukuthi wangibona ngoba akalibizana igama lakho. Kwakumnyama. Kwakumnyama. Yeah. Yebo. Sabamba nake sidinqana ke zama ukungibamba zama ukusalisana lapho. So sithe sakudinqana kanjalo watosha steam esibovu sincane. Kanti ngenhlanhla uzothi mesizama ungishaya ngaso ngisheshe ngikwazi ukuthi ngisifike ngasithatha sibuyele ngakumina. Uyasibona ke manje steam ukuthi umnyama
singiyasibona isandla sakhe njengoba sibambene kanje ngangingabonanga ukuthi kwamnyama kakhulu kwangimnyama kakhulu okay ya kwasekwenzekalani so ngasabuyela ngakumina ngase ngisithatha ke ngamshaya ngaso ekhanda la ngemuva ngamshaya ngaso nje ihlale eningi saphuka sabe saphelela khona phuma igazi eselele so likalana wena eselele phansi ngasukuma sengithuka ngoba ngibone ngathi akasanyakaza ya imiyakazise ngonyawo kanje ya abe ngathi uyaphefumula ngicabanga ukubaleka phinde futhi ijike eminyaka ethi ngifuna ukumbona ukuthi ngoba ngimbone ngathi usaphila yini so mangibuya sengimnyakazisa futhi awusethule nami sengithukile ke sengibona negazi indlela okwase ngizwa noma ngiyathela ukuthi igazi la seleningi lapha mnumzana uzokhuluma iqiniso yeso yebo ngoba mina into engayazi ngale case yebo and ufakazi indlela ashona ngayo omkhulu uzosho ukuthi wabulawa isiphi isikhali yeso yebo ngizongitshela yebo wambulala ngani omkhulu kalise baba waphinde umgwaza ngase 16 Shukuthi wagwaze ngoba sesesiphukile so half nje saphuka sasaphelela ke ulokumxoxa ngaso leso 16 yebo ngangimshaya kanje ngaso emva kwalokho senzani emva kwalokho umbone sethule yebo ake ngizama umnyazisa wabe ngasanyakaza yeah ngingatatazela ngashawa uvalo kodwa ngithe nganyathela uplastic wamakhandlela mangithi ngezwe okunamakhandlela ngacabanga ukuthi sengimoshile sengenza icala ngiyoboshwa manje ngoba ngiyazi makufika amaphoyisa azofika la athatha ama fingerprint obviously ngizotholakala yeah so light amakhandlela kwenzela ukuthi kubukeke sengathi kube yingozi mhlawumbe umkhulu belele wakhohla amakhandlela asha bese ngiyaphuma ngihamba waza ukushisa indlu yeah walayitha kupha amakhandlela ngalayitha ngafaka la ngaphansi komatras waso light bese ngalayitha bese into ongayisho ngoke baba yeah uthe uzofuna imali yeah wayithatha imali ngitholanga mali baba ufuna ukukhuluma iqiniso yeso qiniso baba la chazela mina ngiyazi ukuthi emva kwalokho wasuka waya kuphi yeah ngiyazi ukuthi wathe zoba nezandla yeso yeah sasicela igazi yeah ngiyazi ukuthi wathenga utshwala yeso ufika lapho yeso wawuthathe phela imali enganginayo 100 rand 100 rand lo yeah wathengani after that usumshila unkulu ngaye ezantsi kuneli ngafika kuneli ngobheka kuneli ngibuza uSindi because ukuthi uSindi ufika uneli le ntombazane ngafika ngigezisa izandla yagezisa izandla kuphi kushayeka abanye lapha ugcwele igazi nezandleni kwakunegazi yebo imali ayithatha ngemali omkhulu angitholanga pho nje wahlala ubusuku bonke lapha uphuzisa uba sasihleli isiphuzo nje nabafanele sasiphuza nabo ubani ayithenga utshwala wonke umuntu wayenemali ayithenga okay emva kwalokho ndokwenze njani ngesonto aqhubeka bayobheka uSindi njengoba uSindi uba intombi yakho yebo umthola kuphi bafika kubo ngangamthola bahamba umlanda bamfonela simfonela bamthola khona wamtshela khona lapha ukuthi usubulela cha akekho wamtshela ngamtshela okay imali yokugibela uhambe awuhambanga ngiyihadinga ubaleka ngiyongama impahla oyigqokele ziphi ngazilahla ibhluke ngalifaka etoilet lapha kwagasa kagasa yeah itoilet la enjani leli la lasemakhaya yama toilet wamxasa leya flash cha aliflasheke ngamanye amazwi baliyo lapha ezotholakala lo gas ibhluke lizotholakala khona iskipper ke siphi iskipper sikhona kubhaka lo benguphethe sengaswasha so imali yokugibela uhambe ehadingi emva kokubulala wayithola kuphi aqale ngafonela ubaba ngamchazela ngiqamba amanga ngithi ngixabene nabafana so manje
wakhona olimalayo so ngiyasaba ukuthi mhlawumbe bazobuya bezongihlasela ngicela angizame ngemali encane ngithi ukuze emakhaya wayifaka imali baba kodwa leyo mali futhi saphinde sayidla ngaphuza ngayo saphuza ngayo kuyisonto okay imali yokuhamba ukugibeleke wagibela ngolesingabumsonto mhla ka-12 May wayithola kuphi imali yokugibela ayibolekwa intombazane yakhona lapha ezansi bokasindi olusa okay njengoba ukhuluma kanje le story asisixoxa kanje ukhona usakwamnika lama details zonke ngokuthi wabulela kanjani uNkulu akekho uyaqala ukuyikhuluma le nto akakupokela umkhulu umkhulu seke nje wangifikela kodwa hayi ukuthi angihlasele ukuthi usekwafika nje usekwafika uzokhuluma iqiniso ngoba usakwambulala umuntu before ungazambulala neminyaka ngeke naminyaka 35 umoshile ke sangezwa yayizwa lento umoshile kakhulu yes mina kade ngikufuna kade ngikulandele bengazi ngizogcina ngitholile ngingaze ngaphumula imfono bengikufuna ngishe hard ngini bese ngazi yayizwa lento futhi ngiyawazi ngisho nama-plans akade uphezu kwawo ngoba usuzwile ukuthi abantu sebengitshelile ukuthi wenzani yes kuzokusiza-ke baba ukuthi ukhulume iqiniso angithi yes umoshile wenza icala kuzokusiza ukuthi ukhulume iqiniso leya ndawo sisebenzele kanzima ukuthi ibe nokuthula yes sidila ngabantu aba-heartless kade bedubula abantu bebuleka abantu abafana ngawo sekuzoqhamuka wona sekunokuthula ngenxa yokuthi kuthiwa udlele umfazi abamudla umfazi wakho njengamanje manje pho-ke awubabulali ngani bona awubabulali ngani bona bangangahlosile umbulali bangahlosile umuntu umgxonxa amanxeba anawo yafuna ukukhombisa ividiyo yafuna ukuyibona ividiyo yafuna ukukhombisa ividiyo la yakho mkhulu yafuna ukuyibona umbulelo umbotho umshiye njani okay usushisa lapho awuzani ukwenzani cishe ufakazi akekho umuntu okulekelela le nto oyenza akekho umuntu sangamxoxela nje uxoxela mina akekho kulungile ke bhuti uyaqala nje ngitshela ngathi awuboshiwe yeso awuboshiwe njengamanje yeso kodwa ngizokuyisa kwabomthetho libona abazodecide ukuthi benze njani ngayo uyezwa baba kodwa kuwukusiza ukuthi ukhulume iqiniso yes ukuze nefamily yakho nefamily yamuva izothola iclosure semncane mhlawumbe usengakwazi ukuthi ulungiseke ngesikhola isitori sakho kodwa le yokuthi imali awuzange uyithatha emkhulu angizwa ngithathanga ngempela awuzange uyithathe ngithathanga ngempela ngiyisola ngale nto yenzile ngiyayisola baba pho ubungezi ngani okay lalela njengoba bengifika izola lalela ubaba wakho ba uZulu uyazi ukuthi wabulala uyazi kodwa akazi ukuthi ngabulala abani kanjani umtshelile kodwa ukuthi wabulala wazi ngamtshela ukuthi sasidlwa nabafana so ngangivikela ubusehadi ngisonke lesikhathi cha khona la ngingakhona futhi uye kuphi eStengate waphinda wabulala omunye umuntu khona futhi lungile ke mfana ke ngizokunikezela emaphoyiseni mina yeso abantu abafana nabo babhile ngejele